uJesu Kristu inkosi Baba, bengifuna ukuthumela iphupho engaba nalo siqeda ukungena emkhosini kwakuzoba yinkonzo ubaba angazange amemezele ukuthi kuzoba nomkhosi, akangawumemezela. So ukungamemezeli kwakhe nami ngavele ngangangena, kanti vele uma ngabe kuzoba yinkonzo ngiyeke ngizimisele ukungena emkhosini. Baba nje njalo uma ngabe kawumemezela umkhosi ngiyazimisela ukuthi ngingene emkhosini, kodwa kulowo ngavele ngathi nje ayi ubaba kasangamemezela angivele ngiyekele ngingangeni. Kuthe emva kwalokho baba ngaba nephupho, ngabona enye i-colleague yami engisebenza nayo izonginikeza isitifiketi, yase isingifundela sona isitifiketi. Ngavele ngangasinaka nje ngazi vele ukuthi hayi cha ngiphasile, isitifiketi sinama-result amahle ekupheleni konyaka. Kodwa kuthe uma ngabe ngibheka engitshela wathi hawu wobuye uzame futhi, wobuye uzame, kanti isitifiketi sino-fail. Manje eyi ngaphatheka buhlungu, ngaba nakho nje enhlizweni yami ukuthi oh, kusho ukuthi ubaba uma ngabe ekhuluma into ingoba isuke ingasuki kuye, isuka kuNkosi uJesu. So uma ngabe eyishilo noma engayishongo thina sesiyakwazi ukuthi ikuphi ekumele sikwenze. Ngathi nje kube yiphutha ukuthi ngingangeni, nanokuthi ukungangeni kwethu emkhosini asazi ukuthi kwenzakalani kwelikamoya. Izinto ezenzeka kwelikamoya thina asizazi, asiziboni. Okwethu ukuba silalele uma uNkulunkulu ekhuluma ngobaba ukuthi asiyenze into ethile siyenze. Namhla engasashongo sesiyazi vele thina ukuthi ikuphi ekumele sikwenze. uJesu Kristu inkosi Baba. uJesu Kristu inkosi, ngiyabingelela kubaba noma sibande egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu ngalabazalwane engibatholile siside isikhathi ngingenile egruphini, kodwa uNkulunkulu sembule izinto ey'nkulu nokwenza ukuthi ngifise ukubabona abazalwane nje bonke ngenyama yami, ngoba angibazi ngenyama, ngazi iy'thombe kuphela. Emva kokuthi sengitholile i-date ngabhala izono zami, uNkulunkulu wavele wenza isimanga. The following day nginabantwana abawu-3. The following day abantwana bami kwavele kwasa bakhishwa izisu bonke, balunywe izisu zabakhipha. Mina ngangena kuma-period, ngakusasa kwakhona ngaphathwa ikhanda elalingisakaza, lehla kungathi lehla ngohlangothi. And ngangikade lapho ngibhalile because ngangizwile ubaba wayeshilo ukuthi zonke lezi zinto ebesizenza sipreventa, sivikela ukukhulelwa noma siphuza amaphilisi, mina ngivale ngisho ukuvala-ke. Kodwa ngavele ngangena kuma-period ngakusasa ekuseni. Emva kwalokho ngavele nganepheni esohlangothini, ama-tubes uma ngabe uvalwa isayidi lawo lingalaka right, yonke leyo part ibibuhlungu ithunukala, iphethwe nayikhanda. Ngathi uNkulunkulu angizukuphuza amaphilisi nalezi ngane angizukuyinika lutho, ngoba ngiyakholwa ukuthi uyasidiliva njengamanje. uNkulunkulu-ke uye wathembeka ngoba kuvele kwenzeka isimanga. Ngithe ngisabone kanjalo ngabona kuney'ngane ngathi ziningi embonweni kulelo ephupheni-ke manje ziningi. Lokhu kwey'ngane ey'khishwa izisu bekwenzeka live, ziningi embonweni, ngiy'nikeza ukudla zonke. Emva kwalokho ngakusasa kwakhona ngalala ngaphupha, kwangathi futhi ngisekhaya egcekeni ngizwa i-voice iqhamuka ithi kimi, lalela-ke iy'ngane zakho zonke njengamanje sey'bhilonga kuwe, sezingezakho ngokuphelele manje iy'ngane zakho zonke. Ngase ngithi mina ngiyabonga Nkosi. Emva kwalokho kwase kuthiwa-ke nomsebenzi, ngoba ngivele nga-resign emsebenzini ngenxa y'nkinga ebezikhona, wangiphelela umsebenzi. Ngabona ukuthi angisheshe ngi-resign ukuze ngingaxoshwa, nga-resign. Yathi le voice, nomsebenzi wakho usufikile, usukhona. So nje ngiyambonga uNkulunkulu, kuningi engabe ngiyakufakaza, kuningi, kodwa ngiyamkholwa uNkulunkulu uzolenza icebo ngibabone live abazali. Bonga uJesu
bonge, bonge, bonge ekuseni, ubonge nasemini, bonge, bonge, shining longer, praising, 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 praise Him in the morning and praise Him in the noontime. Praise Him, praise Him, praise Him till the sun goes down. uJesu Kristu inkosi Baba, siyabonga kakhulu, siyabonga uNkulunkulu, siyamdumisa ngempilo yakho. Oh, it's so amazing. I'm just standing here on this platform to just appreciate God for your life, Baba, empilweni zethu, the way ubaba ekuthembisa ngakhona empilweni zethu kule nsuku. Yo, it's just amazing, amazing, amazing. Siyamdumisa, despite all the evil negativities that's surrounding Baba, we just moving on. We are just hearing, and we are just taking in and just taking Baba. And we've been stronger and stronger. We've been strengthened every day. Baba, sabonga ngempilo yakho aqhubeka akusebenzisa empilweni zethu. May continue to give you strength at all times. Sabonga kakhulu Baba, sakuthanda nefamily yakho yonke. We love you so much, Father and Mother. We love you. We love you. We love you. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Baba, ekuseni ngiyamdumisa uNkulunkulu, ngiyambabaza, ngiyabingelela kumama, ngiyabingelela nakuwe Baba. Ngisho uJesu Kristu inkosi, ngiyabingelela ekhaya lethu nasentabeni likaJehova, ngiyabonelelwa Baba. Ngibonga umusa kaNkulunkulu, ngibonga ukunqoba Baba. Impi ebenginayo ebusuku yamangalisa, ngaze ngagula uhlangothi lonke Baba. Kepha ngiyambonga uNkulunkulu ukuba ngivukile, ngimile. Bengingazi Baba ukuthi ngizosala ngimile. Ngiyabonga Baba imikhuleko yakho esinqobelayo, iyasilwela Baba ey'mpini zonke esihlangabezana nazo. Sibonga umusa kaNkulunkulu nothando lokusipha wena Baba ubaba. Wena uNkulunkulu, uNkulunkulu wethu Baba, uyasinakekela ngey'dingo zethu zonke. uNkulunkulu akubusise Baba engeneni kwakho nasekuphumeni. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngithembe nisagcinekile mkhulu egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngicela nje ukuletha ufakazi. Ngithintwa nje inkonzo ya Tuesday. Ngithi yazi bekwakufanele ukuthi ngikulethe lo ufakazi ukuthi-ke bengilokhu ngimanqikanqika. Ngiyathemba inkosi izongithethelela. uJesu Kristu inkosi. Ngizofakaza mayelana nenkonzo yangoLwesibili uNkulunkulu la akhulume khona ngawe mkhulu ukuthi zinjani izandla ezibeka abantu ekhanda noma ubekwa umuntu onjani izandla ekhanda. Ngakhumbula ngesikhathi ngifika entabeni kade ngibhuqabhuqelwa izono. Ngangifika-ke entabeni ngivakashile nje kuyi-Passover. Washumayela umfundisi wayishumayela ngaleso sikhathi wasewabiza i-altar call. Kwase kwasukuma umkhulu Nsibande wasikhulekela esivumisa uRoma 10 uverse 9. Emva kwalokho wasibeka ngawani ngawani izandla. Into engiyikhumbula lapho ukuthi ngesikhathi ngisavuma uRomans 10 siguqile siphakamisa izandla siguqile phambili lapha epulpiti. Kwathi umkhulu esebeka nje izandla ekhanda ngaba delivered ngaleso sikhathi, ngaba delivered. Kangukuthi kusukela lapho
Angaze ngiphinde ngifune ukufeba, angaze ngiphinde ngibe nawo lo muzwa wokulangazelela abafana, angaze ngibe nawo loyo muzwa kuze kube yimanje. uJesu Kristu inkosi, ngoba kwahlala isandla angazi ngachaza ngithini ngendlela uNkulunkulu akagibele ngakhona mkhulu, ngendlela uNkulunkulu akahamba nawe ngakhona. Namanje ngisasizwa leso sandla sahlala ekhanda. uJesu Kristu inkosi. Emva kwalokho nje sengibuye enkonzweni ngaba nombono ngoba nje kwathi lelelelele kungekhona ubuthongo, kwaphuma isigaxa senyoka esasingaphakathi kimina. Iyona le nyoka shuthi yayingifebisa kakhulu. Yaphuma ngaleso sikhathi nje ngabona ukuthi ngaba delivered ngenye indlela. So ngifakazela lokho ukuthi kubalulekile kakhulu ukuthi uba nokubeka izandla ekhanda. Ungabe uzokufaka amadimoni noma uzoba delivered. Uphila yiphi impilo? uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngawe mkhulu. uJesu Kristu inkosi babe. Ngibingelele baba empostoli. Ngibingelele namake empostoli. Nelibandla lonke egameni likaJesu khale ezweni nasendabeni. Ngiyambonga uNkulunkulu bazalwane. Ngibonga emandla uNkulunkulu. Emandla ekulalela tinkonzo. Njalo nzambama silalele tinkonzo. Sihlangene sonke siyifamily. Kuthi sekubonakala kumnyama. Sebakhala abantu banemsebenzi ayibonakali. Bakhala sahlala emthandazweni. Sathi nasilalela nangomkhuleko waMeyi 18 sema kuwe umkhuleko. Ngiyambonga abazalwane kakhulu uNkulunkulu. Umangalisile kakhulu idolo. Umfana wami bamthethe emsebenzini. Calile uNkulunkulu wento umsebenzi. Ngiyamangala Nkosi. Emandla kungena ekhaya lezwe. Umthandazo lokhona ekhaya lezwe kuvuma. Ikakhulu nje kuvuma tono. Kungumangalisile kakhulu kunemandla empilweni yami. Ngiyabonga bazalwane. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi baba. Ngiyabingelela kubaba umpostoli kanye nomama umpostoli. Ngibingelela ikhaya lezwi daba indlu kaJehova ngiyabonelela egameni lenkosi uJesu. Baba nginofakazi la engabutholayo emva kokuvuma izono. Sengizivumile izono. Ngaba nokuthula nje emphefumulweni kakhulu. Sengize ngiyaphupha-ke ebusuku. Phupha engathi siyahamba namantombazana amabili angakamamukeli uJesu. Sihambe endaweni embi elusizi, umhosha ogcwele amanzi nodaka. Siyahamba la siyabhoxa siyabisha kuhambe kalula. Sihambe-ke size siphumele ngaphesheya. Mase siphumele ngaphesheya bese ngokuba ngathi khona izwi lithi nazi indlela ezimbili ekufanele nihambe ngayo. Wena mama uzohamba ngala, amantombazana ahambe ngala. Indlela zethu kayifani. Le amantombazane yimbi, inothuli, inamatshe, inesigodi, inako konke. Eyami indlela yokukhaphetha abahlaza kwathiwa ngihambe ngayo. Ngabuka ukuthi usho ukuthi mawusuvuma izono, ngisho noma ngabe abantu uyazalana nabo, kodwa indlela zenu ziyahluka. Wabuya-ke futhi baba ngaphupha ngelinye ilanga, ngaphupha engathi ukhona umuntu ongitshelayo othi izwi lithi njengoba usuvuma izono zakho awusafanele uhlale nabanye abantu. Nansi indlu wakhelwe yona. Mangithi ngiyayibheka le ndlu yinhle yakhiwe kahle, inamawindi amakhulu, amaglasi amakhulu. Bese kuba khona umyalelo kule ndlu engena kuyona. Kuthiwa-ke uzohlala uvalileke la ngoba uma ungavalile zizongena igcwele la ngaphakathi zigcweleze. Nempela-ke baba ngahlala lapha endlini ngavala. Kuthe ngelinye ilanga ngase ngithi angivula amawindi. Mangithi sengiwavulile amawindi kube khona izwi lingimemeza lithi hayi bophuthuma uyovala amawindi, nasi isigebengu usiza. Uma ngithi ngiyaphuthuma ngivala amawindi, ngilivala iwindi,
kodwa bese ngilunguza, hawu mangibheka la ngibuka lapho la siqhamuka la kuthiwa siqhamuka khona isigebengu, hawu ngibone umuntu wesifazane ugqoka ingubo yami, angimboni ngenhla, kodwa mangimbheka ngenzansi imina, izitho ezami nengubo yami nezicathulo. Bese ngiba nento yokuthi umuntu omdala lo ngaphandle uyafuna futhi manje ukungena nezinto zakhe ngaphakathi. Ngakho-ke abazalwane, ngizoqwashisa abazalwane ukuthi umuntu omdala akaphumule ngathi noma sesizivumela izono, kodwa yena uyafuna ukubuya azovusa izinto zakhe zokungcola ngaphakathi kuthina. Ngiyabonga kakhulu-ke Baba, uJesu Kristu uyinkosi, Jesu Kristu uyinkosi, amen. uYesu Kristu inkosi, uYesu Kristu inkosi, uYesu Kristu inkosi. Ndiyabulisa tata ngelihle igama lenkosi enguYesu Kristu waseNazaretha, amen. Ndibulise umama uNtsibane, ndibulise abazalwane bonke basekhaya lezwi, entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa, ngelihle igama lenkosi enguYesu Kristu waseNazaretha, amen. Tata, ndithi mandixolise kakhulu. Ndinofakazi mandithi apha kuMatshi, kona ndandimane ndithandaza kusuka ngoJanuwari. Umntwana apha, kunomntwana omncinci wentombazana yam ekwafumaniseka into yoba unebala. Ndithi mandibulele kakhulu iimfundiso zakho tata. Uyasifundisa ukuthi masikwazi ukuzimela singaloko sisiza kuwe, ngokungathi wena unguYesu Kristu wethu. Ndiyabulela kakhulu tata, iimfundiso zakho. Bathi babuye ekliniki esithi kukhona omnye umama omxelela into yoba umntwana unebala, so malikhawuleze liyanje liyolungiswa ngabantu bamayeza. Ndathi ke mna ke kuye nakanye, lona umntwana akanguye wamayeza, lona umntwana. Ndathandaza kuNkulunkulu wethu. Emva koko kwakhona into ethi mandimane ndilibambe elibala kanti ngoba wandibonisa into yoba kuthiwe nantsi into yabibovu nyhani ikhona apha entanyeni ngasemva. Ndimane ndithandaza ndilibambe elibala ekuthiwa libala. Kwazothi apha kuMatshi ndabona ke ngoku xa sendimjonga umntwana, hayi laa ndawo leyo ibibovu seyiphatshile ngoku, seyithanda uba mhlophe. Zange ndiphinde ndiyibone ke tata yonke loo nto ekuthiwa libala engazange aye emagqirheni owam umntwana. Ndithi mandiphakamise amandla kaThixo uNkulunkulu waba nathi wamsindisa umntwana kwelo bala nakokukrejezwa ngabantu abangamagqirha. Ndiyabulela kakhulu. uYesu Kristu inkosi, uYesu Kristu inkosi, uYesu Kristu inkosi. Ndandimane ndithi xa ndimbamba ndiphakamise esi sivumo esithi uYesu Kristu inkosi, kwatsho kwenzeka. Ndiyabulela kakhulu. uYesu Kristu inkosi, uYesu Kristu inkosi, uYesu Kristu inkosi, amen. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngibingelela kubaba uNtsibande, ngibingelele kumama nasemndenini wakaNtsibande kanye nabazalwane bonke ekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngiyabonga ithuba lokufakaza, ngiyabonga kakhulu. Ngizofakaza mayelana negama elithi uJesu Kristu uyinkosi, isivumo esithi uJesu Kristu uyinkosi. Sinamandla kakhulu lesivumo leso lesi sithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngikhumbula ngiphupha nje emgwaqeni engangikuwo, ngathi gcwele amadimoni amaningi. So ngangikwelinye idimoni ngithi ngegama laJesu. So hhayi ukuthi igama laJesu asebenzi, liyasebenza, kodwa lela dimoni lalisenza kancane ukuthi lingabi fast. Kodwa ngemuva ngezwa abanye obhuti bephethe amabhayibheli bethi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Nami ngavane ngafikelwa ukuthi athi ngivane ngisho nje ngithe ngisathi nje uJesu Kristu inkosi, ngavane
baleka idimoni angilazi nokuthi lipheleliphi. Amandla egama esivumo esithi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Amandla nje ngiveza ngifakaza ngamandla engawabona kulela ephupheni lami ngoba ngangisasanda nakufika la ekhaya lezwi nkathi ngiphupha leli phupho leli. Okunye ngizofakaza mayelana nokuvuma izono. uNkulunkulu wangenzela umusa kakhulu ngoba ngenkathi ngithola i-date sekumele ngivume ngibhale phansi izono zami, ngaba nokuthi Nkosi yami, ngizobhala izono kusukela ngisasemncane, ngizokhumbula kanjani yonke lento le engaka ngoba ngaleso sikhathi ngangibona ngingakhumbuli lutho. Kodwa ngomusa kaNkulunkulu, uNkulunkulu wayengikhumbuza, ungikhumbuzile ilokhu izono eziningi engangizenza, ezinye ngize ngiyibuza ukuthi mina ngenza lento le, ngize ngiyibuza ukuthi hawu mina ngake ngenza lento le. Amandla eNkosi uJesu engikhumbuza okunye kwesinye isikhathi ngiphuphe, ngivuke ngibhale. Nkosi uJesu ingisize kakhulu ekubhaleni izono. Nawe Baba, ngiyabonga kakhulu iy'nkonzo engihlezi ngiy'thola usuku nosuku ngoba nazo ziyangisiza ukuba ezinye izono ngikwazi ukuy'thola ngiy'bhale ngey'nkonzo ohlezi usifakela zona ngosuku nosuku. Ngiyabonga nje Baba, ngiyabonga nje kakhulu. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Babenqoba nasempini ngalo igazi lemba. Ngiyabingelela Baba uMphostoli, ngibingelele uMama Mtsibande, ngibingelele eKhalezi, ngibingelele entabeni kaJehova, kuyabonelelwa. Ngiyaxolisa kakhulu ngokuqala ngicule. Lo mhlabelelo uyavuka kafishane nje ngisazokhuluma noBaba Mtsibande ukuthi ngingathi ngawuhlabelela. Baba Mtsibande, ngicela ukuxolisa kakhulu baba, kune-VN engiyisendile izolo ethe ukweqa kancane ku-3 minutes. Ngibone nami sengiyisendile ukuthi iye idlulile. Ngicela ukuxolisa eKhalezi, ngixolise kuBaba Mtsibande, ngixolise nasentabeni kaJehova, kuyabonelelwa baba. Kunokunye-ke baba okusalile izolo, the time ngisenda le VN yayizolo, kunosisi lo engangikade ngifakazile ngaye la baba, owaqhamuka ngisebenza laphaya egeyithini baba, wangixoxela udaba lakhe abhekene nalo ekhaya ngomfowabo ohluphayo baba. Ngabudlulisa kubufakazi kubaba, wathi ubaba okube kuthiwa ngiqale ngamnikeza abaseRoma 10, wakhula abaseRoma 10 verse 9, and then bese ngimtshela ukuthi akaye esontweni. Lo muntu bezosizakala ukuthi angaphinde abuyele esonweni sakhe. Kuthena-ke baba ey'nsukwini wabuya futhi usisi wathi-ke ayi ubhuti kusebuyelile-ke esonweni sakhe, usenza njengalokho, uthi umshaye ngempama baba, indlebe yakhe yavuza amanzi. Ngasho ngathi wayishilo ubaba uMphostoli ukuthi ukube kuthiwa ngamtshela ukuthi nje akaqala avume uJesu kuqala, ngiqale ngimvumise uJesu and then bese ngiyamtshela ukuthi-ke bese yahamba yani noma yiyiphi inkonzo ayodumisa uNkulunkulu, bengeke sabuyela ezonweni zakhe. Inhliziyo yami-ke nje baba iselina lobo buhlungu ukuthi Nkosi yami, ukube kuthiwa bakithi ngangazi lo muntu mhlampe ngabe usesindisiwe forever, ngeke esaphinde ebuyele kulento le bekade eyiyona ekuqaleni. Manje baba angazi ukuthi ngenze njani ukuze lo muntu aphinde asizakale baba. Inhliziyo yami nje inaloko kuhlungu lokho ukuthi nje usephinde wabuyela, kodwa-ke isiyale ngisinikeze usisi lesokuthi ngimukhulekele and then bese-ke uyamnikeza uthando futhi umthande kakhulu kunakuqala. Mhlawumbe uNkulunkulu uzomsiza njengalokho uNkulunkulu ebemsizile ekuqaleni. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, amen. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Baba, ngiyabingelela kuMama Mtsibande, ngibingelele kubaba uNtsibande, ngiyabingelela ekhaya lezwi, ngibingelela entabeni yendlu kaJehova, kuyabonelela. uJesu Kristu uyinkosi. Ngizocela nje ukudlulisa ubufakazi seside sona isikhathi. Ngomhla ka-11 March ngavuka ekuseni baba, ngalalela ubufakazi engakuthola bufakiwe. Mangilalela ngathola omunye usisi noma umama owayefakaza ngokuthi uyasebenza lapho esebenza khona, kufanele umphathi wakhe
owesifazane emwashela amabhulukwe wakhe, ayinela amabhulukwe wakhe, bese elungisa ingane eney'nwele ezenziwe, esafakwe imithi le efakwayo. Uthi lokho kwakungamphathi kahle yena mayesebenza. Kwafika enhlizweni yami ukuthi eyi, nami ngiyasebenza emsebenzini wami engiwenzayo, ngiyawathunga amabhulukwe. Emsebenzini wami engiwenzayo kakhulukazi ngibe ngithungele nabantwana besikole abafana, ngibanciphisela amabhulukwe ney'ngane zesikole ngiziphethela iy'keti. Eyi, wangihlaba lobo bufakazi, bangilimaza emphefumulweni wami. Ngadicayida ngaleso sikhathi ngathi Nkosi, ngiwuyekile lowo msebenzi wokwenza ukuthi nginciphisele amabhulukwe, ngiwayekile. Ngaya ebhukwini lami ngabhala, ngaxolisa eNkosini, ngase ngiyakhuleka ukuthi uNkulunkulu angiphe amandla, ngingalingeki ukuthi ngiqhubeke ngiwenze lo msebenzi. Ngokusizwa inkosi ngayiyeka, kwayekeka. Noma kwakunzima-ke amakhastoma ame sengiwazi, nawe esekade engazi ukuthi uma-ke wathenga ibhuluku uzoza kumina ngimenzele. Sahlukana namakhastoma ami ngenxa yokuthi ngizwile ukuthi ngahlatshwa ubufakazi bamama oyifakaza ngabo. Ngicela ukusho baba ukuthi impela lithi izwi lenkosi, ububi bethu buyasitheza, okuhle uNkulunkulu afisayo ukuthi asenzele kona. NgoNovemba wonyaka ophelile nga-aplaya kwamasipala, ngi-aplayela ukuyofaka iy'mpahla zami engiy'thungayo e-mall. Kunesitolo umasipala asenzele abathunga basebancane ekuthungeni. Ngokuvuma kwami leso sono, ngavuma futhi ukuhlabeka enhliziyweni, ngahlabeka ngase ngiyadicayida ngaleso sikhathi. Ngathola baba i-email ngomhla ka-11 March ekuseni ngabo-9, ngathola i-email ethi wena bekufanele ukuthi ngisayinile i-contract ngoFebruwari. Yangena ngomhla ka-11 March, yathi ngivulelekile isikhala, mangisayine ngilethe i-compliance yami yonke yebhizinisi egameni likaJesu Kristu inkosi. Ngifuna ukuthi uJesu Kristu inkosi namhlanje ziyangena. Jesu Kristu inkosi baba, Jesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela baba, ngiyakholwa niyaphila ekhaya kweNsibande. Nkosi sami baba, nje bengidlulisa ukubonga, ngiyambonga uNkulunkulu baba, usithwalile sehlile emkhosini izolo. uNkulunkulu baba ube kanye nathi. Noma wengane ungithumelele i-feedback ukuthi kwenzakalani ngomntwana, nje ukuthi i-VN baba bengizokuthumelela ukuthi iyinde i-VN yakhe, kodwa nje bekade ngichazela ukuthi nje kuzosakube izolo balalile ababanga nenkinga nje ebusuku, baze bangakholwa ukuthi ngempela ingane i-right. Yasibambeka-ke ekuseni isiya esikoleni, kwase kuthi izolo-ke futhi ebusuku kuzosakube namhlanje bathi balalile abazi babe nenkinga. Namhlanje ekuseni kuthiwa kuyilumile, kodwa kube kancane ngoba ikhonile ukuthi iye esikoleni, yaze yabuya ithi right nje. UThuma waye-excited ukuthi ayibanga nankinga yalutho. Siyambonga kakhulu baba uNkulunkulu baba osebenza ngawe baba, siyambonga, siyambonga, siyambonga kakhulu. Siyabonga baba, njengoba wayeshilo nobaba emkhulekweni ukuthi umntwana usephilisiwe. Yilokho nje baba esikubongayo. Siyambonga, inhliziyo yami iyathoba kakhulu. Inhliziyo yami iyasho nje ukuthi inkosi zibonakalise emndenini wakwaBiyela. Kungenzeka ukuthi kukhona nabanye Nkosi obadingayo ukuthi besondele. Nje ngiyabonga kakhulu baba, ngiyabonga uJesu Kristu inkosi, amen. Jesu Kristu inkosi. Baba umpostoli, ngiyathemba ugcinekile. Nginobufakazi ngokuvuma kwesono. Nginobufakazi ngimbonile uNkulunkulu mina ekhaya lezwi. Ngisesekhaya lezwi nje ngingakafiki nasentabeni. Ngambona uNkulunkulu ngisaqala nje ukubhala izono zami esengitshele baba umpostoli. Nanosuku engavuma ngalo kwakunezimpi eziyisimangaliso. Yazi ngangilwiswa ekhanda kwakugcwele, ngithi ngingathatha umkhosi. Uyazi ilwa noma sengisemkhosini. Ngaba nezimpi ngempela ngizovuma izono.
la ngabona khona ukuthi inkonzo yokuvuma isono iliqiniso uSathane wayelwisa kakhulu. Kanti inkonzo yokuvuma izono useyilwisa nje uSathane ngoba sekufika idate yami yokuvuma. Ngisabhala vele uSathane wahle uNkulunkulu wambonisa ukuthi unguNkulunkulu. Kwaba nezinto ezenzekayo empilweni yami ezavuleka ezazivalekile zeminyaka, sengibala iminyaka engabo 20 something, zavuleka lezo zinto nje ngisabhala. Kwaba nomzalwane ke futhi ose Cape Town, ngamfaka ekhaya lezwi. Mangise ngimfakile ekhaya lezwi ngamtshela ke nangokuvuma kwesono. Wangibuza wathi uzwa nje lokukhulunywa ngokuvuma kwesono abantu bebonga egroupini, ngathi impela kunjalo. Owasethi hayi ngizovuma nami izono, ngathi ayikho inkinga. Ngamlayela ngamtshela ukuthi imigomo yala ekhaya ihamba kanjani. Wathi ngeke uunderstand sis. Ngathi kwenzekeni? Wathi ngiphuphe la endlini yomlungu senze Cape Town. Ngibophe imithwalo yamaplastic odustbin abangakanani. Ngibakhipha. Wathi abangakanani, ngayibuza ngathi uDoto ongakubuyaphi. Uthi wabuya kimi lo sis, wathi kanti inkonzo yokuvuma isono sis inamandla kangaka. Bengingakaqali kwaqala bengisakhuluma nawe ngithi ngizovuma. Ngavele ngabona isimanga so plastic ukuthi ngaze ngaxoxela ngisho umlungu njengoba sengivuka sengufonela ke. Ngamtshela ngathi namandla inkonzo yokuvuma isono, kodwa uSathana akafuni, uyayilwisa. Sivukelwa nabantu, sivukelwa nayi, yazi nayi abantu nje sibaziyo bayasivukela. Ngenkonzo yokuvuma isono akusafuni nje ukuthi ubuze inyama nagazi. Wena sekufuna uthathe lokho kusho ngoba phela kusezwini vele. Ukuvuma izono nje kusezwini. Sekufuna uthathe wena lokho okuzokusiza. Ungabuza umuntu, ungabusaqalaza umuntu ngoba vele uzokuphazamisa. Inkonzo yokuvuma izono iyalwiswa, inezinkulumo kakhulu. Uma ungaqinanga enkosini ungagcina ungasavumanga. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi ngagcina ngivumile. Ngilwiswa kunjalo. Yo, mangicabanga lenkonzo ngangilwiswa baba. Jesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Entabeni ilika Jehova kuyabonakala nasekhaya lezwi. Bazalwane babusibande ngiletha ubufakazi lapho ngithola ukusha kodwa uNkulunkulu wabanami. Ngabona ukukhishwa emlilweni ngesonto emavikini amabili adlule. Ekuseni ngiphikile umdoko sengiyawukhipha, liyabili ibhodo ngaliphile endishini kusestofini, yaphenduka indishi yachithekela ezinyaweni zami. Ngathi Jesu, Jesu, ngasho kakhulu. Agijima umzukulu wazothi kwenze njani gogo, ngathi buletha indishi enamanzi abandayo, wayibeka la ngakhuma icathulo, ngathela amanzi abandayo enyaweni. Ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Wagijima umzukulu wabuza uma wakhe, wathi nayifika uma wakhe athi hawu ma esibhedlela, ayikho into ezokwenziwa esibhedlela. Ngathi wo ake ume. Ngalesikhathi ngithela amanzi ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Umzukulu wathi gogo angiletha ama-ice. Ngathi wo ake ume. Nami ngingazi isibindi esingangisithathaphi. Bazalwane ngahamba bamsibande, ngageza, ngahamba ngaya enkonzweni, ngifaka into ezivulekile, ngalifaka isokisi, ngizwa kushisa kodwa uNkulunkulu wabanami. Ngabuya angizange ngibe nantshi abusuku. Usuku olulandelayo akuzange kube khona lutho, kwanesimbaza esincenyanyana ngathi kade ngalimala kudala. Ngiyambonga uNkulunkulu, ngiyalibonga idwala esangena kulona. uNkulunkulu uthembekile, usibonisa izinto imhlola izikhathi zonke. Amandla akhe aphakeme awanakulinganiswa. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Sonke isikhathi mangicabanga lento ngiyakhala ngithi hawu Nkosi bengubani mina. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga baba, ngiyabonga uJesu Kristu inkosi akabuse empilweni zethu. Amen.